Sanibonani ngane zakwethu ake nginibingelele ngiphinde nginamukele. Ngabe uqala ke ungena kule channel ngicela usubscribe. U-Vincent Pule uveza okwenza iPirates ibe yile ngozi eyiyo. U-Vincent Pule ukholwa ukuthi ubumbano olufika nomqeshi uJose Rivelo ke kwi-Orlando Pirates ilona ke oluletha impumelelo kuliqembu. Ngesizini ke edlule iPirates ke inqobe izindebe ezimbili ngesizini eyodwa okokuqala ke ngemuva kweminyaka eminingi. Leyo kube kwisizini yokuqala ke ka Rivelo kanti ke nakulena ke sihamba kahle. iPirates ke silufakile ke unyawo olulodwa ke kwamanqamu kwi-MTN nakwiligi ke iza kahle yize ke isasalele emuva kakhulu ke emuva kwiMamelodi Sundowns. Leqembu ke lingene ke emsoneni ke wesibili ke nakwi-CAF Champions League izobhekana ke neJohannesburg Galaxy yaseBotswana emsoneni wesibili, kanti ke uma ke idlula lapho ke izongena esigabeni ke esamaqoqo. Umdlali ke waleqembu ngomunye ke abangaconsi phansi ke kubalandeli u-Vincent Pule uncume indlela yokuphatha ke Rivelo ke laphana athi iyona ke eletha ke impumelelo kuleli qembu. Uyabona ke ukubambisana ke kuyamangalisa ke eqenjini. Usho kanje ke uVincent Pule ke kwaBetis Times ke kuleli viki. Ngicabanga ukuthi ke siqembu ke laphana ke sifuna ukuzuza okungaphezulu kwalokho esikuthola ngesizini edlule, futhi ngicabanga ukuthi ke into ke esingakwazi ke ukuyenza leyo ke ngoba ke sisebenza ngokubambisana uqhuba yena. uVincent Pule ke usanda kubuya ke kulimaleni ke akadlali ke kule sizini, kodwa isikhala sakhe ke asibonakala ke njengoba iqembu lenza kahle kakhulu. Lokho ke lokhu akumxake ngoba uyazi ukuthi uma ke kunqoba ke iqembu banqoba bonke ke, hayi laba ke abasuke basenkundleni kuphela. Sifuna ke ukwakha ke isikhathi ezenjabulo sindawonye noma ke sekuvela ke isikhathi ezinzima siyabambisana sisizane. Sifuna ke ukubona wonke umuntu ke ekhula ezuza ukuthile ke njengoba ke sidlala ke kuleli zinga nje esikulona. Uchaza lencele ke laphana ke eshaya ke into ecokeme njengoba ke kusekhefini lemidlalo yeCAF icishe ke Vincent Pule uzosikhandla ke ukuthi uma ke kubuya naye ke ebuyele ke eqenjini. iOrlando Pirates izobuyela enkundleni ngoSeptember ke 17 la izobhekana khona neGalaxy yaseBotswana ekhambeni kowe Champions League. Umdlalo bekumele ke udlale neCoordinators ke we-DStv Premiership wona ke uhlelisiwe laphana ke ukunika isikhathi sokulungiselela ke lona we-Champions League. Wena nzokwethu ke lezi indaba ke engithenga thola zona mina sengiphumelelo ke ngintatheli yebhola yaku YouTube. Kube qala ke ukubona ivideo nomngena kule channel ukulezele usubscribe.